Saze sangena ko phefula Nosabela mkwako yesabela Obasite telele esingene Osangena ko phefula Osabela mkwako yesabela Obasite Obasingene Ola tumekseni ekseni Zulu Obasite tele esingene Wena wandofu Ayete Ngizokhola phakathi ukuthi ngizowala yini manje ngifuna ukwema mina Hey elizulu leli liyashisa liyanetha yonke ngehlangene nje manje umuntu ufakaze njalo nawe hayi umndeni ubekezelela into oyibonayo ukuthi hayi into yaphansi kwebhasi le ngani kwethu lapha ke ngomlando wasemachunwini ngizoba mfishane kakhulu namhlanje ngenxa yezimo zema load shedding enokuduma kwezulu kwaba nama technical issues iyo ngempela ngizwe online lena iyo ngqongqongqo confirmani phela confirmani inkinga vele beze inkanyezi ke yabona inkanyezi leyihudayo futhi ndwi uthi uzayinqoba umkanyezi okubalekile ke lapha nganza kwethu angizokwanda ngamaningi ngizokwenza nje iaddress emfishane kakhulu address yokuqala engizoyenza eyokuthi ngingumchunu umlando wasemachunwini ngizalwa bheka umndeni ngasiwa kaPhenkani kaMiso kaMatshana uMatshana kamavuso kamanzi kashakuza obe njengophaphulo udendlini kwanti kwaNandi umzibo uyidelile ngokwenema kayini kazwide kanti namaphila kazwide umchuna safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadlisa nabathakathi owakho nje ushaka emnikeza izibongo zokuba ethi ke mchuna safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadliso nabathakathi ngenxa yokuthi ahlabane eqala impilo kwazwide eke lapha ke eke uzokhumbula ke ukuthi uShakuza wayizala uDayingubo eke uDayingubo okuyena okwayiphosa kubuso leka macingwane ukuba ke aqhubeke nobukhosi basemachunwini ngenxa yokuthi umacingwane wayesanda kuxabana kakhulu noShaka emveni kwalokho ke kwagcina umlando ke ungasakwazi ukuthi uma usuhlabene noma wenze kahle phambi kobukhosi uvelele ingakho ke ubukhosi basemachunwini benaba bagcina bebaleka abantu beyoshona phansi emzimkhulu kwaba nobukhosi bakithi babuye bazinza kanobamba ko Washbang ke bese kuzoba ke ithina ke sinkandla la ubukhosi baqhamuka khona basemachunwini lapha ke kwelaseGonyameni into ke ebalekile ke njengamanje ke nganza kwethu ukuthi njengomlando wasemachunwini ke eminyakeni engu16 ngizelwe ngahambela umhlaba wonke kakhulu ngahambela iguti zonke zomhlaba ngidlala ama stage plays oShaka Zulu omkabayi kaJama ngangena iminyaka u16 ngikhumbula ngomunye unyaka ubaba ongizalayo eyocela ethi kimi kuthiwa ke ukuze ngihambe kufanele ubaba enze affidavit yokuthi mina angizuku claima lutho ngoba ngi under age ngoba ngizohamba isikhathi eside kufanele ke ubaba avume ukuthi uma kwenzeka ngifana phesheya akazi ukuclaima lutho into eyenzekile ke lapho ke ukuthi ubaba ongizalayo wakwazi ukuthi ngisho kuyena ukuthi ayi athi mfana mngenzeka ngisayile
sahamba sayena e-police station ngikhumbula i-police station sakuyona ilapha kwasikwa Mashu between Nanda noMashu kwasikwa Newton Sin noma yini usinqo lapha ngase Caltex garage ngase Shell garage lapha na opposite nje neBhambayi ngangeminyaka u16 lapho mangifika lapho ke ngasayina sahamba saphesha kwelwandle amazwe ngawahambela umhlaba wonke jikelele mangwabala iminyaka neminyaka ngilo ngihambela akaphezulu kwemeshuma isithupha emhlabeni wonke jikelele ngohambela umhlaba ngidlala ama stage plays kamkaba ekajama wemfana uphetheni awukahle kuba umsindo ngiyazi ngawazula awukahle kuba umsindo ngahamba ke amazwe amaningi emkhulu emhlabeni jikelele kubonga amakhosi akwaZulu njengoba ngiwazi honke amakhosi akwaZulu ngazi umama ngawusuthu kabulala uyasizila uqotha nibotho nesekelo sinana nkozimbuli enye ngasebhanga noma enye wangena etsheni umkwazi kade nazinqapheli ingalabathatha zibathini ithole lokomswele enyusela kuqule isilothini zolulele ezalwa ucetshwayo njenene nomnyama ongabende bazinto abangono ongabende bangonyama umakhosi kuqile njengethole ithole lokomswele enyisa lekuqile bese eyayina ke ezalwa ucetshwayo kaMpande ezalwa umsimudu uzingamsiluba uvele ngesiluba phakathi kwaMangisi namaqatasi inkonja nejikele ezulwini ezinyephelele emafini uMpande uyaziwa ukuthi bathatha kwabo zalwa senza kakhona yena uyisilo eselamana nodingani embumbushe eminyama umashekezela ashimpi yakhe uvezine nyanda vezu kuyafa abantu kusale ibongo sala zibathabule emanqweni yena bese lanywa ushaka kasenza ngakhona unodumo ehlezi kaMenzi utekela abafazi bana umgaphi belitekela behlezi emlovini bethe akakubusa akabankosi kanti inyaka nezawunethezeka uzokhumbula ke ukuthi uyena mbumbu wesizwe samaZulu loyo ushaka ezalo senza ngakhona ngakho ke umzukulwana wamakhosi asendulo aphinda abe inkosi umfoka ndlongobana vukudla amadoda uyena ongihlonzile wangiqoka phezulu kwezindlu zeshamthetho njengokuthi ngingumongameli wamabhinqa ngokuphelelisiwe ngaphezulu kwalokho phinde ngididiyele ibutho elibizwa ngamabhinqa ngicabanga ukuthi lokho ke kube ubuhlakalo obuhle nokujulileyo esizweni esamabhinqa nesizweni sikaZulu wonkana ngoba amabhinqa azalwa uZulu sizingane thina ezilokotha kuZulu futhi ezithatha ubhinqa bethu bungene emculweni komaskandi buphinde bungene kwimfashion eyahlukahlukene ehlanganisa imvunulo kanye nezidwedwe lokho ke kubaluleke ngendlela esimanga ke ukuthi singakuthathi kancane ukuthi ukubaluleka kwamabhinqa ekuyinto enkulu kangakanani kulelizwe likaMthaniya ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi amabhinqa ayikusasa leli thawula ngilifakile nje likhiqizwe endiya amandiya awangazi lawa akhiqizwe khona leli thawula kodwa sengikhulumile nawo emveni kokuloko kuthiwa ingonyama ukuba ngifinyelele kwalasendiya ngiyokhuluma nabo ukuthi lamathawula awakhiqizwe ngalopho uhlobo ngoba nabo la athengwa khona lamathawula bayamangala ukuthi yini agijime kangaka eNingizimu Afrika ingoba amabhinqa iwona akwazi ukuthi elamathawula wasebenzise for imvunulo aphinde futhi awasebenzise for ukuhloba ngawo nje lilothi ithawula ngoba likhomba ubunono uma uyibhungu phethe ithawula lokuyisolo umthuluko iyaziwa ukuthi ithawula idumela lalo emabhinqini libe ligqame kakhulu ngamathawula amhlophe lawa ayisebenziswa umfoka amanqele eke iqhokamilisha lithwala ekhanda ithawula elimhlophe liphinde lisula ngalo umthuluko esikubongayo lokho nokwathatha ingezo kwayibeka kwelinye izinga
okwenziwa umfoko phosa kwenyathi ukushishiliza umthandeni umfoko amanqele lo weParis ezoshaya 20 million emabhincini ngoko music kumaskandi sikubonga lokho mfoko phosa kwenyathi your contribution to the Bhinqa society and to the Bhinqa nation will never go unnoticed. I'm telling you right now, my brother, you have excelled emabhincini. Ngoba usiko lobunono emabhincini lungaphezulu kwawo yonke into ongase uyicabanga. Kodwa wena wafike wakha kulolu siko lobunono walenza loba usiko olukhulu kunalo lonke usiko. Ngakho ke emveni kwalokho ke ngikubalulile ke ukuthi inkampani yakwa Brandhood sengiyibhalele Brandhood South Africa kanye nenkampani yakwa Omega ukuthi sihlangane nomhlangano nabo in 2 weeks time sizoba nemhlangano nabo wonke nama companies qinisekisa ukuthi amabhinqa ayayithola i-discount ko Brandhood kanye na kwi Omega ngendlela yokuthi iBhinqa Foundation ingenelele ekuthenini amabhinqa wonke ahlobe kahle ngendlela efanele futhi angabe imvunulo nje yonke ephelele kodwa asineke ngemvunulo makufanele uvunulo uphelele uvunulo uphelele makufanele usineke ngemvunulo ube yibhinqa nje eliseyintweni ube yibhinqa futhi eliseyintweni unganqatshiwe ukuthi ungaba yinoma yini ufuna ukuba yiyona. Ngakho ke kubalekile ke ukuthi nami ngibonge ngokungahlonisi ngaphansi komongo kaZulu nenkosi yethu uMisizulu kaZuluthini ukuba ibe nesibindi sokukhomba imfabanga ezaleni iyenze ilingane namakhosi. Ngiyabonga kakhulu wena kaMsimuthi uvele ngesilupho phatha master maqandada qatasi. Ngibonga kakhulu kumntwana uvanana wasendlonkulu kaZulu ukungamukela. Ngibonga kakhulu kubaba Mhlongo. Ngibonge kuwena mntwana Simphiwe njengomlomo wesilo sakwaZulu. Ngithokoza ngokungana nasi. Ngiphinde ngithokoza kakhulu kundunankulu kaZulu ubaba uShenge Sowalisa owaziwa njengomfundisi uThulasizwe Buthelezi okuyena ongundunankulu kaZulu njengamanje. Indoda leya eyaziwa ngomhlakali futhi engumfundisi iphinde futhi ibe ingxenye yeminxa yezepolitiki yeqembu le IFP okuyinto ke esingayixwayi ke ngoba noyise wakhe amelamaya kulesi sikhundla uShenge ube iIFP president aphinde futhi abondunankulu kaZulu kodwa thina sikunakile kakhulu ngaye ilokhu ukuthi abe ingxenye yokubuswa nokulawulwa kubukhosi bakwaZulu owazivikela ubukhosi bakwaZulu ngendlela emangalisa kakhulu. Shenge uyobonga emazulwini angaze sokubonga ngani umntwana kwaphinda ngene. Ngakho ke inselelo ibhekene nomntwana nomfundisi uThulasizwe ukuba akwazi ukuthi awudidiyele ngokuse emandleni uZulu wonkana njengondunankulu ngoba uyena omvikeli wesihlalo sikaZulu kanye nendlonkulu kaZulu nesilo samabandla wonke umfoko abhejana phuma esiqwini uMisizulu kaZuluthini endlula methi yamakhosi akwaZulu. Ngakho ke kubalekile kakhulu ukuthi ngubalule ukuthi imsinde bekhona egcotshweni kuka ndunankulu kanye nesekela lakhe inkosi yasemathungeni. Imsindo ebethinta inhlese yezepolitiki engathinti isihlalo ngqo. Ngakho ke isihlalo sinemsindo eminingi esondele kusona. Siyadinga ke ukuthi sicacise lokho njengomunye wabantu abasondele ebukhosini bakwaZulu njengamanje. Kubalekile lokho ukuthi ngicacise ngokungana nazo ukuthi imsindo ekhona njengamanje endlonkulu ethinta inkantolo ethinta isihlalo ethinta imindeni iyanele thina esikubizelwe ukuthi sibumbe uZulu ngawo yonke indlela ukuthi khanyisa lapha ufuna ngize ngisho sibumbe uZulu wakithi wonkana ngayo yonke indlela yokuthi ube into eyodwa futhi singayifaki ipolitiki esihlalweni sobukhosi. Yebo ke umuntu lokho aphinda ngene
bekuye kwenzeke ukuthi abe undunankulu kaZulu aphinde aziholele egameni likaZulu politically. Bekuye kwenzeke lokho. Alikho ke isiko lengenasici. Kubalekile ke ukuthi sikubhekisise ke lokho. I-conflict ekhona phakathi kukandunankulu kaZulu no baba uMncwango nge-misunderstanding abe nayo. I don't have an interest on that one at all. I don't have an interest on that one. Ngoba kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi bakwebhane phambi kwesihlalo. Uma undunankulu kaZulu kukhona lapha phambi khona wabeka ngendlela ongesiyo. UMncwango unelungelo lokuthi ngokwenhlonipho yesihlalo ambizele ngasese qala ngaphambi ukuthi atholakale addressa ination egqoke imbala yezepolitiki ye-flag lakhe le-Action SA obaba uMncwango engatholakale umuntu okhuluma akhalaza ngakho oqondene nondunankulu kaZulu ebese sihlanweni sobundunankulu bese yena emphendula esesigabeni sepolitiki. Lokho ngikubona njengokuthi uMncwango naye uthe noma kungani amaphuzu angaba right ngawo kodwa ngamthola mina ephazama kwamanye amaphuzu egabeni lokuthi asole undunankulu kaZulu esebenzisa iflag lezepolitiki. Ekubeni undunankulu kaZulu obekhuluma ngento eyenzeke kwishamthetho ephinde futhi kuvulwe isilo samabandla wonke ukuba bekuyinkulumo ebiyenzeka kwishamthetho ngokahulumeni noma that was a political debate mhlawumbe bese nga understand. Ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi siqinisekise ukuthi izinto siyayihlanganisa ngendlela ejulileyo kakhulu. Into ke engizoyicacisa ke njengamanje ngaphezulu kokubonga kwami yokuthi ke njengamanje kunama political dynamics akhona in the country njenganawo. Sikhumbula ukuthi qaleni kube nenkinga ezinkulu zepolitiki ezikhona njengamanje kusungula amaqembu amaningi more than 400 amanye ahluleka ungena kwi-ballot amanye angena kwi-ballot abanye basebenzisa imali wonke umuntu uyibone umholo kulelizwe. Kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi wonke umuntu eyibone engaba yi-leader ame phambi kwabantu. I-wrong kakhulu leyo nto leyo ngokungahlonisi. Ngicela ke ukusho okucacileyo ukuthi sibonile i-EFF le eyangiphuca imoto yaphinde yangiphuca ifoni yami yaphinde futhi yangethuka yangibiza nge-tribalist. Iphuma mafinyila ngomhla ka-10 kuFebruary. Bavimba umcimbi wami waMarshal Dlamini babhalela uminister wamaphoyisa bevimba umcimbi wami engiwuhlelile ukuthi sivule unyaka njengamabhinca. Konke lokho omongezi igaxa lezi ze-province because EFF have no leaders here. They are using their crisis of leadership because of they've expelled ubaba ukhoza owayephethe kahle kabi EFF in this province ebuhlonipho nobukhosi ubaba ukhoza noma Mkhawula. They've used all of those people to a core. Now they want to use the next generation. Baphinde babulala ubaba uMhlongo bamyuza baphinde bambulala ngefrustration nestress asitholayo bemyuza bemenza isithutha. Ubaba uMhlongo wasestenga uzomkhumbula eseparlament wagcina ehambile emhlabeni ngenxa na ye-EFF noJulius Malema. So umbono wami mina njengesakhamuzi saseNingizimu Afrika hayi njengopresident wamabhinqa hayi njengo umdidiyelo webutho akufanele kube khona umuntu walelizwe nomuntu wala kwaZulu Natal ongavotela iqembu kuthiwa i-EFF ngenxa yokuthi bayiqembu elibuswa dictatorship lukaMayibusi. Njengoba ayiphuma amafinyila nje uMalema wayephuma amafinyila ngenxa yama drugs awasebenzisayo
uyeke ukuthi mina ngathi vuthu nami ngocasuka kwami ngokwesintu sakithi nami ngathi ukusukuma kuyeke lokho kodwa ama drugs lawa awathola kubantu abasemazweni angaphandle yingakho ethi ababe ingxenye eNingizimu Afrika ngoba uthola ama drugs kubona adle ama drugs ngakho ke uma sikhuluma ngokuthi amabhinca ayintsha kuphela kulelizwe engenayo inhlese nomlando weyidakamizwa kuyobaleka kakhulu ukuthi sikuhloniphe lokho ukuthi uma mina ngikhuza ibutho lamabhinca leli elengazidli idakamizwa sikuhloniphe lokho njengezwe laseNingizimu Afrika ukuthi umuntu otholakala egameni ledakamizweni noma kuthiwa ubani uncompromised akangavotelwa hlobo nje ngakho ke is confirmed ukuthi Julius Malema he is a drug addict and abantu bangaphandle bamsupply ngedakamizwa ingakho ebafunela i-citizen yalelizwe the comfort zone in this country. So if you vote EFF, you are selling your own self, you are all selling your own soul, and you are selling the life of the poorest of them all in this country. Ngaphe kwalokho ke bese ngisho ke ukuthi bangenile ke ngomhla ka10 bagcwalisa amafinyila. Into sayibona amafinyila kuphela lapha eMoses Mapita. Ngaphinde ngalokho bese siphinde futhi ungakhohlwa ukuthi uJulius Malema wakwehlulwa yena iqembu elincane kakhulu ekuthiwa iTeam Sugar lenyukasela lamvuthusa lamqetha yakuthula ngeke uzofa mawuthule uzofa hayi umndeni iTeam Sugar insizwa lapha ke eNewcastle eyakwazi ukuthi igilizimanga imshaya imnabise wathi noma senzama ukuhlangana nabanye abantu wenzani hayi kwayifanele nje uthi mshuka ngempela ushokela loyana abawubiza inhlaba kodwa mina ngathi ushukela ngiyabonga ukuthi wakwazi ukushaya ekulokho njani ngalendlela enza ngayo akekho kwazi ke ukuthi kunenkinga ekhona eyithinta ukubhaliswa kwama list abheke eParliament akekho ngangithinti including MK iyangithinta ukuthi ngibe semalistini abheke eParliament njengoba kuvalwa kusasa kuLwesihlanu cha bakwethu ngibabekele ngokucaceleyo ukuthi angibazondi angizondi umuntu kodwa futhi angikwazi kuba ingxenye yamalista abheke eParliament mina ngilokothwe ongangentaba zondi nokahlamba ngakho ke kubalekile ukuthi basihloniphe isikhundla sami njengomuntu olokothiwe ongifunayo uyongithola emveni kokhetho sengishilo obonayo kubalekile ongibona ngabalekile thina sinankinga njengoZulu vele sisemkhankasweni okuyimela njenge province yaKwaZulu Natal sibe yizo abangasidingi bosho ukuthi abasidingayo bosho ukuthi bayasidinga futhi siphethe thina abantu abasha abamgogodla kwalelizwe ngayo yonke indlela futhi abama followers alelizwe iphinde yangena ke iANC lapha nebatha lakho namaphosa engizophetha umhla 24 ayi ngongaphosisi ayi bakwethu uyigcwalisile eMoses Mapita ufuna sikhuluma into esiyibonileyo uyigcwalisile eMoses Mapita futhi ke ekunye nje ke umuntu angakuphawula ngoba kodwa amaphosa ebhede njalo uningi abheda ngakho nasolo ngakho kodwa ukuthi kwaZulu sithina sazi silo siyazalo kodwa angakungingizisi angakungabazi ukuthi isilo sakwaZulu sicotshwe ngokusemthethweni noma ngabe kuthiwa inkantolo zithini lokho
angingahleli ngicela ngahlwa ngempela nje okwangempela nje yabona into eniyenza usokungamanyala okwangempela nge-live njengamanje ukuthi ubaba uRamaphosa akwazi ukuthi isilo sakwaZulu sicutshwe ngokusemthethweni ekubeni thina sazi ukuthi inkosi yazalo njengoba yazalo noma bangagula bethini laba abagulayo beqoka abamqokayo belwe beyinkantolo okusalayo umntwana wakaphinda angene owalokuthi ayisilo naye waba neyinkinga nesilo wayiveza futhi emphakathini wazi wahamba engakushintshile lokho ngoba umlando waZulu wawuzoba nesishwapha asikwazi ukuguquka kulokho ngoba njengomuntu omdala sasingamsola mhlawumbe bese sigcine singasazi sithini kodwa ngoba umlando sasewufunde ngokwanele kongeke kuze kwenzeke ngenye indlela ntona kwaphinda angene waba yiqhawe likaZulu futhi usemlandweni ngakho ke kubalekile futhi ukucacisa ukuthi ubuholi bukaRamaphosa bukhona la benze kahle khona bayigcoliseleke namabhida bebhibhidla benjalo bengazothi bethini bekhulumela abakhulumayo ngomhla ka10 ngomhla bani this Saturday ngomhla ka10 ngangitshena ukuthi mina ke umhla ka uSaturday ngezothiwa isonto angazi ubani ke owaba advise ukuthi isonto likahle okuyinkathayo kuyathanda ukuthi izinto kuzenza ngamasonto Nkosi yami bakithi noma kusuke kubheka ukuthi abantu ba-offer bonke kuyatibula ke umhlatheli kuba kuyisonto inkatha iyobe ikhona emabhida sebefaka iqalile bafaka istage benza yonke into manje ke ibalekile ke le yokuthi sicacise ukuthi njengoba sibabalula bonke nje ngokwigaba zabo asazi umunye uzolandela emabhida ukuthi uzobe kungubani kodwa mina mangibuka usuku nosuku kukhona i-event emabhida ngakusasa ngibona ngathi imabhida engathi yangokuyanwebeka uba kuya ngami nje umuntu oyilunga lenkatha noNtuli noMphemba umkhaya wami kanye noHlabisa ngabathatha ibhonje libewula la khona emabhida kwakusasa lokusaya ngoba ngeke ubathembe ukhawunda lokho njana noNciki nobani olokhu oMasibuko laba phethe emabhida hayi baxoshe yonke into construction company ezungeze emabhida ukuthi hayi abezokumsombuluko iyanwetshwa usuku nosuku iyanwetshwa angazi ngethi nigcolisa kanjani iyanwetshwa ngathi ngimela khona umuntu oyinwebayo nje ebusuku masilele kuyobaleka ke ukuthi siyiboneke na inkatha ukuthi ke isebenza kanjani futhi ke iyaphumelela nokuyigcwalisa ngesonto lena leli esiyakulona kuyobaleka ukuthi kubuke lokho sibe fair ngoba ama-political opinion they must be wide open uvela umnqongo ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mabhida ngeke iDA ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mabhida action ekuse obani ngeke labo abahlulwe ipake lapha ePitoli hayi ngeke bezame ngisho ukuyizama uNkulunkulu wami ngeke bezame ngisho ukuyizama isono nje ngapheka lokho ke iTheku linenkinga enkulu eserious kakhulu okubalekile ukuthi iyathendeke eThekwini asinamanzi sinenkinga serious ungabe khona kwamanzi eThekwini ngenxa kakhawunda udodo umuntu ngoba ukwazi ukuba umphathi bese uhlula ukuthatha izinqumo nje ezifanele udodo nje umuntu abantu abaphethe iTheku nje odoti noma bakuthiwa ubani odoti nje abantu abaphethe iTheku political deployed and officials ngoba kubalekile ukuthi asikwazi ukuba necrisis yamanzi izifike kuleli zinga kulona siphinde futhi sizoba necrisis yokuthi kuthathwe amabhakede othuva achithwe lonke iTheku leli iTheku is a #1 tourist attraction point and destination in the whole South Africa
kubalekile ukuthi iTheku lihlonipheke libe right linokuthi uve iTheku ngikhuluma nje ngakho ke ngicela ukuthi uhulumeni kwazo lonke I'm challenging you the president of South Africa Baba Cyril Ramaphosa to intervene in eThekwini Metro. There is a huge crisis and I'm challenging you Phala Jikelele Fikile Mbalula to intervene in eThekwini Metro because in this province as you understand that we have a leadership crisis in this province and all are affiliated amongst eThekwini region because it's the biggest region. So now they are busy manglishing amongst themselves, trying to create positions and secure positions while we're having so much crisis. Ngijuluka nje ngigezile. Lokusile kaza ngigeze nje. Amanzi awekho la eThekwini. So no gesi mangithi ngezwa ngephoyisa lapha lithi hayi ugesi load shedding njengoba kade on and off nje bathi make kwashaya u6 or 7 noma u8 abusacisha ugesi ngoba basaba ukuthi uthufi buzochithwa moya ebusuku bafuna ukubamba laba abachitha uthufi irong ke leyo nto leyo ke irong kakhulu leyo nto leyo bese ngiphithi ngemagoqeni kwami ke inkulumo yami ngithi ke mina kuyobaleka ukuthi nganza kwethu siphinde futhi sibonge kuyisilo samabandla wonke ukuthi lokho kade kukhulunywa undunankulu ophethe umama uNomsadube ethi kuzobe kugujwa usuku luka Dinuzulu angazi uma memorial ka 10 years the 114 years lapho nje uhulumeni akanalilungelo uhulumeni ulunge mayifika necase emzini kababa okunjani lokho ukuthi ukhona umuntu ongafika azokwenza umsebenzi kithi bese mema mina iculture leyo iqiniso lelo isiko lelo akulona isiko lelo amanyala isilo kasimenywa isilo isona simema abantu isilo kasimenywa isilo isona esimema abantu nganza kwethu ningizimu Afrika ngithi kini ubukhosi bonke mabuhlangana bube into eyodwa siyazi inkinga esibhekene nayo sitshale izizukulwane nesizayo ngiyabonga kakhulu kwindlula mithi yakithi yamakhosi akwaZulu ukuthi icacise ngokusobala ukuthi ayikwazi ukuba ibhola lezipolitiki kule weekend la idonswa khona uhulumeni ngekhala ukuthi akuyiwe le sikhona nje sinekhundla endlonkulu nje asinqindwe emlomo ukubeka imbono siyihawu lobukhosi siyakhala manje umuzi nomuzi awube nehawu nomkhonto nomqhele nehawu umkhonto umqhele umuzi nomuzi awube nehawu umkhonto umqhele ithawula lababhinca njengoba umuzi nomuzi walapha kwaZulu nalapha eNingizimu Afrika ungekho umuzi ongenalo iBhayibheli kuyobaleka ukuthi ubuZulu bethu nobuAfrika bethu sibuhlonipha ngalokho ngiyabonga nganza kwethu ngiphinde futhi egoqweni kwami ngigcizelele ukuthi kuno ma-award abaluleke kakhulu okuthiwa amasava aqondene ngqo nabantu abasuke besebenza emphakathini wonkana jikelele enziwa intokazi lapha umdonso ngamtshena kuzoso kwi-interview lapha angazange ayifaka ngazi sakhona kwakuyiphi ngayenza interview lapha ibaluleke kakhulu ngomlando wamasava kulombala okuthiwa uzoso lesi ship lesesedla umlomo ngithi ke okubalekileke ukuthi umdonso ngiyambonga ukuthi einkingeni zonke abhekane nazo emndenini wakhe kumyeni wakhe nakubhuti wakhe kodwa ukwazile ukuthi aqhubeke nomsebenzi omhle kangaka wamasava la ukonyeswa khona amakhosi zinduna abantu ama-active emphakathini kuyobaleka kakhulu ukuthi lokho abantu abafisa ukuxhasa inkampani kanye nohulumeni bawaxhasa amasava abaluleke kakhulu ancenga award mina ngisho bengangisiza ngalutho bengangenzela lutho kodwa umsebenzi wami ukubalula izinto ezibalulekile amasava kufanele enzeke ngoApril uhulumeni makangenelele ukuthi uhulumeni nestress uneyinkinga angingene lapho mina kodwa akawaxhasa amasava ngoba we do the survey and see ukuthi lokhu kufanele lokhu akufanele nganza kwethu
Kuthini ukuphawula kwakho ngenkulumo kamongameli wamabhinca? Ngabe likhona ushintsho olimini lakhe njengoba abantu babegxeka ukuthi unenhlamba menza o-live? Buthini umbono wakho?